Sithandwa sami, uma ucabanga ukuthi alukho uthando oludlule lika-Romeo and Juliet, linda sizobenzela ama-corrections. Uthando lwethu lunamandla, ungafunga sakhe phambi kwe-cellphone tower, akekho ozoyinqamula le connection. Wait, konje ama-cellphone tower manje network isivele ihambe makuhamba ugesi. Ingakho mos nawe unokhanjelwa i-network lekhanda lakho makuhamba ugesi. Ngiyadlala ngilinde ngizokwakhela isitezi. Sime kubhalkhoni sibingelele izitha zethu nsami. Hi, ninjani lapho phansi? Phela wena ngokhethiweyo ngabaphansi. Futhi I cannot wait ukwenza unkosikazi. Sihle uphuthu namasi ungibize ngobaba ngithi hello mamasi. Ngiyakuthanda yezwa. Noma unekhanda liqinile elikhulu ungezwa. Ngisho ukuthi ukuthanda wena kungifaka esihogweni ngizimisela ukujeza. Beke le ndaba yakho ukuthi kugezwa kabili ngosuku mina ngigeza kanye. Usakungiforce ukugeza. Umuntu ozaphelelwe i-taste le nto yakho ukugeza kaningi sithanda sami wena inhliziyo yami ikhethe kwabaningi. Tshela abafana abadlalele kude nawo kodwa uma bengafuni ukuzwa lokho okwami usuyodila nabo nge-lightning. Ngizokuthengela umuzi, imoto, ibhanoyi yokuthola konke okudingayo la kimi. Ngithanda indlela okhuliswe ngayo nobuhlu nenhlonipho impatho usuyongibongela nasekhaya kini. Buhlo bakho buqhakaza ukudlula ilanga ehlobo emini. Sithanda sami uyazi anginalutho ephaketheni. Futhi usuphenduka inhlekisa nasezitheni ngisho siququda indlala wena uhlezi unami ebusuku nasekuseni. Uma likhona ngempela ithuna lendlala mina nawe sohlukane ekufeni. Ngiyakuthanda yezwa.